Siphinde sibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi eyafa yavuka ephila kuze kube phakade. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu wethu simnikeza udumo lonke. Siyajabula, siyabonga, siyamtusa. Ziningi izinto ezikhona emhlabeni, kodwa ukusilekelela ngomoya ongcwele ukuthi asihole ukuba sifune umbuso wakhe nokulunga kwakhe ngokuhlalela izwi lakhe kanje. Silifunda, silihlola, esikhulumisa lona, esisiza umoya ongcwele ukuthi silikhulume, simfakazele uJesu Kristu ukuthi uyinkosi yamakhosi, uyabusa kuze kube phakade. Umusa wonke lo bazalwane, kusiwona amandla ethu. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Nangani bazalwane, siyabonga. Siyacela ukuthi-ke niqhubeke njalo nihluphe, funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Enye indlela le ukufuna umbuso kaNkulunkulu ukuthi sifune okujulileyo kukaNkulunkulu, kukaKristu Jesu. Alright, siza no part 3 ngaphansi kwesihloko esithi lingubani, hayi ukuthi liyini, lingubani ibandla, lingubani ibandla. Part 3 sizothi ibandla lingumoya ongcwele. Ijulile lento bazalwane. Uma ubuyele emuva ku-part 1 imfihlakalo, lapho umbuso uPawulu khona lapha aveza khona kwase-Efesu chapter 3 ukuthi ngikhuluma imfihlakalo ekade ifihliwe ezikhathini ngaphambilini, esiyambuliwe kulezi insuku zokugcina. This is a mystery, imfihlakalo lena, but iyambulwa. Ibikade ikhona lento kodwa ifihlwe kuBaba uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu useyayambula ngomoya wakhe ongcwele. So-ke uyasilekelela manje uNkulunkulu ukuze kube lula kithi ukulandela uJesu Kristu, sibe ngabafundi bakaJesu Kristu ngokupheleleyo, sifunde kuJesu, singakhulumi ngomlomo ukuthi singabafundi bakaJesu, kodwa ukuphila kwethu konke ukhomba ukuthi singabafundi, sifunda kuJesu, sifundiswa inkosi uJesu ngomoya ongcwele. Akekho omunye umuntu uthisha wethu ngaphandle kamoya ongcwele. Akekho umuntu oyimaster yethu ngaphandle kaJesu Kristu. Asifunde izwi lenkosi ke bazalwane ukuze ivideo ithi ingabi yinde. Sizofunda uJohn chapter 3 verse 6 to 8. Lokho okuzelwe yinyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya ungumoya. Okuzelwe ngumoya, capital letter M, kungumoya, small letter m. uNkulunkulu uzala uNkulunkulu, uJesu Kristu, uKristu uzala uKristu. Umoya ongcwele uzala umoya ongcwele, uzala umoya, umoya ongcwele uzala umoya. Ithi uJesu Kristu lapho ekhuluma khona ngendodana ethi ezisho yena ukuthi indodana yomuntu. Ake sidlule nje lapho bazalwane kancane. uMatthew chapter 12 verse 40. Matthew chapter 12 verse 40. Ake sofunde nje kancane sidlule, ikhona into ezokwambuleka la futhi. Ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Kanjalo-ke nendodana yomuntu, indodana yomuntu. Siyadlula nje lapho bazalwane. Mhlambe kungaba esinye isifundo ngokusizwa umoya ongcwele mayisolela ukuthi sisenze. Uma ufunda incwadi yamaHubo, khona lapho uDavid athi khona usho kanjani ukuthi uJesu indodana kaDavide, ngoba uDavide uthi yena uDavide ubiza uJesu Kristu ngokuthi uyinkosi yakhe. Usho kanjani ukuthi uJesu uyindodana kaDavide? Ngoba uDavide ubiza uJesu ngenkosi yakhe. Kunevesi lisho kanjalo bazalwane. Now
uJesu kusho ukuthi akasiyona indodana kabani? kaDavide. uJesu akazalwanga ngembewu, isperm esaphuma kuDavide sangena kuMaria, cha. Kanti noJosefa futhi akasiyona indodana, uJesu akasiyona indodana kaJosefa. uJosefa noMaria abahlangananga ngophuma uJesu. Kodwa lithi iBhayibheli uma ufunda uLuka chapter 1 uzoyithola le ndaba ukuzalwa kaJesu ukuthi umoya ongcwele ophezu konke uzokwehlela phezu kwakho Maria, bese uyakhulelwa. Ozokhulelwa uzoqamba igama ukuthi uJesu Kristu. Uyifunde leyo ndaba leyo, angikho kuyona, ngiyadlula nje. Akekho umuntu esimthola emhlabeni equalify ukuthi ungubaba ngokwenyama kabani, ungubaba kaJesu Kristu ngokwenyama, ngoba akekho wahlangana noMaria kwaphuma uJesu. Mayithi uJesu-ke uyindodana yomuntu, hhayi abantu. Mhlawumbe uma kuthiwa abantu bese sizothi hhayi ngokolibo lokuzalana ukuthi uMaria uzalwa kuphi olibeni lokuzalana. Mhlawumbe-ke sesingasho lokho ukuthi hhayi uzalwa lapho, vele uzalwa lapho uJesu. Kodwa mayithi indodana yomuntu, khona lo muntu akhuluma ngaye. Uma ufunda u1 Timothy chapter 2 ngithi verse 1 verse 10 la kuthiwa khona ithi munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. uJesu Kristu futhi ubani? Umuntu. Okay, uJesu Kristu munye unobaba. Masifunda uverse 30 uJohn chapter 14 chapter 10 verse 30. John la sifunde khona ngasenhla abazalwane. Yes, uJohn chapter 10 verse 30. Uthi uJesu mina nobaba semunye. Then ubani umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu? Umuntu Kristu Jesu. Mina nobaba simunye. Mina nobaba simunye. Okay, uJesu indodana yomuntu. Bathi akasiyona kaDavide indodana, ngoba uDavide uzisho yona ukuthi umbiza ukuthi uDavide ubiza uJesu ukuthi inkosi yakhe. Futhi siyaqonda ukuthi ayikho imbewu kaDavide eyeza kuMaria kwazala uJesu. But uJesu mayekhuluma ngayo ukhuluma ngendodana yomuntu. Kanti umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Kanti uKristu Jesu nobaba uNkulunkulu bamunye. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngubani? Ongumuntu, uyindodana. uJesu Kristu indodana yomuntu. Umuntu uzala umuntu, uNkulunkulu uzala uNkulunkulu, inkosi izala inkosi. Ngoba uJesu Kristu uyinkosi, nathi sesingamakhosi. Lingubani ibandla? No, hayi ukuthi lingubani. All right, yes, lingubani, hayi ukuthi liyini. Lingubani ibandla. Lingubani ibandla, hayi ukuthi liyini ibandla. Lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. Lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. Njengoba sesifundileke nje manje uJohn chapter 3 uverse 6. Asibuyele futhi khona futhi bazalwane. John chapter 3 verse 6. Lokho okuzelwe yinyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya, nalokho okuzelwe ngumoya. Ake sibuke manje iversion yesiNgisi. Ngifuna abazalwane le video ibe mfushane nje ngawonke amandla ethu. Right, verse 6. Humans can reproduce only human life, but the Holy Spirit gives birth to spiritual life. Uma kuhlangana ubaba wenyama kuphume isperm, imbewu ingene esibelethweni sowesifazane emzimbeni wenyama, then kuyahlangana lezi zinto bese kwakheka umntwana oyinyama, kuzalwa inyama, then human life will give birth to a human life. But Holy Spirit will give life, will give birth to a spiritual life. Leli Bible elifundayo yini NIV, leli Bible kuthiwa NIV translation isihumusho. All right, asiphinde futhi uthini verse 6 uthi humans can reproduce only human life, but the Holy Spirit gives birth to spiritual life. So don't be surprised when I say you must be born again. Ningamangali mangithi nimele ukuzalwa kabusha. Senizaliwe manje ngabantu, nazalwa kuphi enyameni, but sefuneka nizalwe kuphi manje? Kumoya. Verse 7 lo.
Uverse 8 uthi ngesiZulu, umoya uphephetha lapha uthanda khona. Kusakhulunywa ngomoya lapho, hayi umoya ongcwele. Uyaluzwa udumo lwawo umoya. Akhulunywa ngomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele yena, hayi wona. Lana akhulunywa ngomoya lona, just wenza la uJesu eparable lana ukuthi umoya mawuzwa nje uthi kunomoya omkhulu phandle mawusendlini. Hey, uqhama ngaphi lo moya? Awuphephetha umoya wona lo phephethayo, just the wind or air. Right? Kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Banjalo bonke abazelwe ngumoya, capital letter M, moya. Right, uverse 8 NLT. The wind blows wherever it wants, just as you can hear the wind but can't tell where it comes from or where it is going. So you can't explain how people are born of the Spirit, capital letter S. All right. Lapha na verse 6. Verse 6. Humans can reproduce only human life, but the Holy Spirit gives birth to spiritual life. Holy Spirit. Okay? Lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. Holy Spirit gives birth to a spiritual life. Thina singumoya, kodwa sihlele emzimbeni wenyama, but we are a spirit. Lo moya oyispirit, umuntu umoya, a person is a spirit. Ingakho kuthiwa sihlele edokodweni, ngithi 1 Corinthians chapter 4 ukuthi uma leli dokodo elimzimba yethu idilika, sine umuntu ongempela unesakhiwo ezulwini, bese siyofumana imizimba yethu yokomoya, spirit bodies, imizimba engaboliyo, immortal. Then umoya ongcwele unikeza ukuphila kukamoya. Okay, lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. 1 Corinthians, if sesijwana nje bazalwane egameni likaJesu. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya, capital letter M, okukamoya kaNkulunkulu, ngokuba kungubula kuye. Angekuqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Verse 15. Kepha ongowomoya ubonisisa konke, kodwa yena kabonisiswa muntu. Verse 16. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu. Alright. Uma ngabe sinomoya ongcwele, sinomoya kaKristu, sinomoya kaNkulunkulu. Uma sizelwe uNkulunkulu ngembewu yezwi lakhe, sizelwe ngomoya wakhe. Umoya ongcwele kaNkulunkulu usizele. Lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. Philippians chapter 3 verse 3. Ngeke umuntu wenyama ke lento anjani ayiqonde, ngoba ihunyushwa ngomoya kaNkulunkulu. Kumele ukuthi umuntu azalwe ngomoya kaNkulunkulu, abe seqonda izinto zikamoya. Okay? Philippians chapter 3 verse 3. Ngokuba singukusoka thina, okay? Singukusoka thina esikhonza ngomoya. Sizelwe ngomoya. uJohn chapter 3 verse 6. Sizelwe ngumoya. Umoya wethu, our spirit being, a spirit person, uzelwe ngomoya. Uzelwe ngumoya. Uzelwe ngumoya. Yabona? Uzelwe ngumoya. Holy Spirit gives birth to our spirit being, so that sizoba ne-spiritual life. Ukuphila kwethu emoyeni kuzelwe
umoya ongcwele. Umoya ongcwele unikeza ukuphila emoyeni wethu. Umoya ongcwele unikeza ukuphila emoyeni wethu. Sizelwe not ngomoya, sizelwe ngumoya. Asifunde futhi verse 3, Philippians chapter 3 verse 3, ngokuba singukusoka thina esikhonza kanti laphana sizelwe ngumoya. Manje lo moya esizelwe ngaye sesikhonza ngaye, sizelwe nguye sikhonza ngaye. Sizelwe ngumoya sesikhonza ngaye futhi umoya. Okay? Umoya kabani? Ngomoya kaNkulunkulu sibonga ku Kristu Jesu, singethembi enyameni. Into spiritual bazalwane. All right. Galatians chapter 5 kwabaseGalatia chapter 5 verse 22. Ivesi futhi nalesijwayele ithelo zikamoya. Verse 22. Kepha izithelo zikamoya, umoya ongcwele, ziluthando, lokujabula. Bonke abazelwe ngumoya baveza lezi zithelo: nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Galatians chapter bani ke sibhekele vision lena ke manje yesilungu, ngoba kunendlela osuke kubeke ngayo, right? Galatians verse 22, chapter 5 verse 22. But the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Number 1, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Verse 23, gentleness and self-control. There is no law against these things. Akukho mthetho ongamelana nalokho. Uyabona uma uphethe lezi zinto eziproduce umoya ongcwele empilweni zethu, bese thina sifana ncamashi nomoya ongcwele ngoba sizelwe nguye, but sesiphila njengaye. Siphila sikuye, siphila ngaye umoya ongcwele. Then ukubonakala kokuthi sizelwe nguye, siba yilento ayiyo. Uyini yena? Uluthando. Njengoba umfunda incwadi ngithi First John sengikhohliwe chapter bani uthi God is love. Also Holy Spirit is love. Jesus Christ is love. Right, verse 24, those who belong to Christ Jesus have nailed the passions and desires of their sinful nature to his cross and crucified them there. Verse 25, since we are living by the Spirit, let us follow the Spirit's leading in every part of our lives. We are living by the Holy Spirit. We are living by the Spirit, capital letter S, umoya ongcwele. Asisahambi ngenyama yethu, sihamba ngaye, sizelwe nguye, sihamba ngaye. Lingubani? Ibandla. Ibandla lingumoya ongcwele. Ngiyakhuleka ukuthi inkosi uJesu, umoya ongcwele uqobo, Baba uNkulunkulu, aqhubeka azambule empilweni yakho. Ungagcini ngokuzwa nje kuphela. Musa ukuneliswa kuphela ukuthi uzwile. Neliswa ukuthi wena uya kuNkulunkulu, uNkulunkulu ucela ukuthi inkosi ngicela ungambulele mina ngqo. Bese uNkulunkulu ezambula yena qobo lwakhe ngqo kuwe lezi zinto lezi ukujula kwazo. Bese wena lezi zinto uNkulunkulu asezambulile bese kuba yizo obambelela, uhlale kuzo, uphile ngazo, uhambe ngazo. Izona ke ezokwenza ukuthi ma usupersecutwa ngenxa ukuthi udelizwe nenkanuko yalo, uyaphuma kuma systems alelizwe, uvukelwa umndeni, uvukelwa izihlobo, uvukelwa amakhelwane, uvukelwa umphakathi, uvukelwa ababusi balelizwe, osopolitiki, uvukelwa izifundiswa zalelizwe, uvukelwa uhulumeni, uvukelwa imibuso yomhlaba, uvukelwa usathana amadimoni.
into ezokwenza ukuthi ukwazi ume ukuthi wena uye kuNkulunkulu usuzwe lesi sifundo, waya kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayeseyambula ngqo kuwe lento ngendlela wena oyiqonda ngayo, imbulwa uNkulunkulu yagxila kuye yangena, izokwenza ukuthi ma uhlaselwa ulingwa ngayo yonke indlela wena ukwazi ukuma, ngoba uzobe ungasho ukuthi ngizwe ngalo baba okuthiwa uSibiya, iMessenger, ubaba uSibiya ngizwe ngayizwa into ayichazayo. Ngeke ukhothe ubaba uSibiya empini usuhlaselwa, uzokhotha izwi likaNkulunkulu. Kumele ukuthi uliqonde lambuleke kuwe. uJesu Kristu, ubaba uNkulunkulu, umoya ongcwele bambulwe kuwe uqobo, kwambula ukucabanga kwabo, kwambula ukusebenza kwabo, nento abayenze kithi yokusihlenga, yokusisindisa, then yambulwe kuwe, uhambe ngesambulo esambulwe kuwe ngqo. Mawuthi uyaphuma nje kuma-systems, yenza isiqinisekiso, make sure ukuthi impela lento yambulekile kuwe. Wena usizwe uNkulunkulu ukuthi kuvuleka amehlo, ukuthi kunento kanje yokuhlanjululwa kwebandla. Indlela uNkulunkulu akade ehlose ngayo uma sisindiswa, nakho abesifuna kukho. But njengamanje sibhizi neminako yalokhu ukuphila, sifuna ukuphila kwasenyameni kulelizwe. Manje sihamba ngenyama, sitshala enyameni, kanti izwi kaNkulunkulu lithi otshala enyameni uyovuna ukubhubha kuyo inyama. Uma ufunda amaGalatia chapter 6 uverse 7 noverse 8 ufundeka kanje: ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa. Yabo nje basikhuluma nje abaningi bayahleka, baze bathi hayi, tshela uNkulunkulu ehlise ukudla njengamanje, ehlise inyama njengamanje, ehlise imali, ehlise inyama. Yabona umuntu akhulume ngezinto ayithandayo, then bahleka uNkulunkulu, bahlambaza uNkulunkulu uma sithi siyaphuma kuma-systems alelizwe. Ningaduki noma ningadukiswa, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho kokuvuna. Verse 8, ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama, kepha ohlwanyelela kumoya, ohlwanyelela umoya, hayi kumoya, ohlwanyelela umoya, uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya, umoya ongcwele, capital letter M. KwabaseGalatia chapter 6 verse 7 and 8. Ungadukiswa. Ma abantu bezwa le message, mhlawumbe abanye bazokhomenta negatively, mhlawumbe abanye bazoma beyizwa bese bambe befafaze emasontweni la bekhona, bethi kunomuntu onjanjani, besho lokho abakushoyo okunegative. Ungaduki, uNkulunkulu akahlekwa. Uma ngabe wena udefend izinto zenyama, wena uhlwanyela kuyo inyama, lithi iBhayibheli uzovuna ukubhubha okuphakade enyameni. But uma uhlwanyela entweni zikamoya, njengoba ngikhuluma nje ngihlwanyela kumoya, ngizovuna ukuphila okuphakade kumoya, umoya ongcwele, ngoba ngizelwe nguye, ngihamba ngaye, ngiphila ngaye, umoya ongcwele. So ke siyabonga-ke bafowethu egameni kaJesu. Bengisagcizelela ukuthi uma ufuna ukuma, ume unqobe. Masuzwile lama video, yana kuNkulunkulu wena, akwambulele lento ibe isambulo sakho, not esikababa uSibiya nabanye abazalwane obazwile befakaza, but kube isambulo sakho. Ube nesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu nawe uyambulile lento injengoba injalo, ngoba masuthatha isinqumo uzovukelwa inhlaka ezahlukene zabantu ngokwegaba zabo. Ukuze ukwazi ukuma unqobe, uzonqoba ngokuthi le message nomyalezo umbuliwe kuwe, lesi sifundiso sambuliwe kuwe. Yilokho egcizelela egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane ukulalela kwenu egameni lenkosi yethu Jesu. Asivale-ke bazalwane ngoJohane chapter 14 uverse 17. Lingubani ibandla? Ibandla lingumoya ongcwele. Alright, umoya ongcwele kaJesu Kristu, umoya ongcwele kaNkulunkulu. Ibandla lingumoya ongcwele. John chapter 14 verse 17. Umoya weqiniso
izwe elingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi, nina niyamazi yena, not wona, niyamazi yena uMoya oNgcwele, ngokuba uhlala nani, uyakuba kini, uhlala nani uMoya oNgcwele, kodwa futhi uyakuba kini, in you. Verse 20, ngalolo suku niyakukwazi nina ukuba ngikuBaba, nani nikimi, nami ngikini. Ngalolo suku niyakukwazi nina ukuba, ukhuluma uJesu lana, ukuthi ngikuBaba, nikimi, nami ngikini. Haleluya. Ngalolo suku niyakukwazi nina ukuba ngikuBaba, kusho uJesu, nani nikimi, nami ngikini. Thina sikuJesu, uJesu ukithi, uJesu ukuBaba. Ngalolo suku khona usuku lapho uJesu ayombula khona lezi zinto. Siyambonga kuMoya oNgcwele osilekelela ukuthi sambuleke manje, kodwa khona usuku uJesu alikhombayo kulaba ayekhuluma nabo la ezwini likaNkulunkulu, kulamazwi ayefundisa ngawo uJesu. Khona usuku ayelikhomba ukuthi niyokwazi, niyayiqonda lento, niyo-understand ukuthi mina ngikuBaba, nani nikimi, nami ngikini, siyinto eyodwa. Lingubani ibandla? Ibandla linguMoya oNgcwele. Inkosi yomusa isibusise egameni likaJesu. Amen.